Yini? Ufunani yini? Wawungilandela. Angithi kanjani? Izolo ngithembisa imali ukuthi uzongiqinisa imali. Kasathi uyathanda ukumbangela istress ne. Uyathanda ukungibona ikhanda lami ngihlanya ne. Uyathanda ukungihlanyisa ne. Ufuna imali ekhanda? Angithi uthe wena ngikukhumbuza uzonginikeza imali. Ngikukhumbuza ukuthi ngikuphi imali ekhanda. Uyakwazi ukuthi imali ekhanda nikezwe abantu abanjani? Imali ekhanda nikezwe abantu abasebenzisa lokho. Ende yakho eloko kwakho lokho akusebenzisi. Akusebenzisi lokho. So uzoyenzani imali ekhanda lakho ikhanda ungalisebenzisi? Ngiyacela bekhanda lami sebenza. Oqala ufuna ukubona ngobani ngoba kumele uhlale endlini. Kumele uhlale endlini. Into yaziyo ukuthi uzombangela umsindo unilandele endleleni. Ufuna uyavela. Ufuna uyabona mba? Angiyindawo kodwa nje kubekeni njani? Awuyindawo. Hlale ekhanda ngiyogunda icheese cob. Awugayi 20 rand manje uyogunda icheese cob. Awulungu unilandela la. Hey, awungiyeke. Bukhamba. Uzombangela